Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele emizini nemafini icula ingoma emnandi ayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili 23 minutes after 8 ewandu khona noZama ngiyambona uVumani uMinenhle kanti noGubhela ubuyile namhlanje sanibonani bafethu Hello Budisia khamba kahle Siyaphila njani nazo kaniphatha icucu anilethe icucu zeni sibone nifunde kanjani Sicela ukubona namhlanje nase groove manje kumele kungenwe ngesicucu semfundo ubonakala ukuthi awuboleta ilutho kahleke lento mhlawumbe ingaba yihlaya komunye nomunye kodwa ngifuna ukuzwa kinina maniphila nodwa ningabantu abasha ngokuhlukana kweminyaka kodwa niyibona abantu abasha ingakanani incindezi ukumukelana ukungamukelani makukhulunywa ngemfundo emphakathini mina ngiqale ngawo emphakathini kakhulukazi nje emphakathini nasemakhaya ingcindezi enkulu ngoba ababaningi engathi bathole ithuba mina nje emphakathini engiphuma kuona ababaningi abathole ithuba lokufunda amantombazana athi esemancane athola imendo agana so laba ababe nenhlanhla ukuthi bakwazi ukuze emadolobheni bafunde kuya kube nengcindezi mhlambe makuhlelwe emakhasi exoxa kuba sengathi wena uphakeme ngoba nakho waya esikhungweni semfundo ephakeme esikhungweni semfundo ephakeme kodwa manje Zama wonke umuntu noma abantu abaningi bayakubona yini ukubaleka kokuthi umuntu kumele afunde kulesi sikhathi emhlabeni kakhulukazi la esikhona eNingizimu Afrika njengamanje ku2024 singakayi ke ekutheni onencindezi omukelekayo nongamukeleki sikhona isidingo siyabonakala kakhulu ngizoqala nje ukusho ngithi kumnandi kuba umuntu wesifazane no grade 8 wakho nje uyayivukela ngodokotela uyayibona kodwa ke ifika ikushaye busufika ke kubo kadokotela be odokotela bonke noma benamajazi bonke isekutheni ke njengamanje wena uphethene esandleni so ku very important ukuthi ngampela asifundeni ngiyaqhuquzela ngasonke isikhathi ke mina ukuthi asifundeni khona wayehlezi ethi mangabe khuluma namathi books before boys because boys bring babies so ngiyayisebenzisa ngampela leyo nto leyo nami nje ingane yami ifike ngoba iziyafika ingane kodwa ngase ngenze sho ukuthi ekufundeni ngiyaqinisa teenage pregnancy asibuyeleni kodwa bafethu ngizonika nonke ithuba ngizoqala ngawe ewandi kwa grade 7 mase kuyophela unyaka usufika ka grade 10 la khona osukukhetha izifundo okungazo uma kuukuthi uzoqhubeka nemfundo yakho emva kokuqeda umatric izizokusiza ukuthi ungene kuleyo mkhakha sikhanyiseleke kangakanani kulezo igaba zemfundo ekutheni nazi izifundo sengikhethile ukufundiseka nabantu abaqhamuke ezikhungweni abazositshela ngokuthi uma ufuna ukuhamba kalomkhakha khetha lezi izifundo qinisa lana la wena vele kuyabonakala ngamamaka akho ukuthi usula kukangakanani lokukhanyiseleka njengamanje manje ngathi mhlambe nifake icathulweni zalabo abafunda lawo ma grades bayimisele bazi kangakanani ukuthi kubalekile ukukhetha kwabo ngokwalezo izifundo ukuthi kuzoba nomthelela ohamba ibanga elide kangakanani wayishaya emhloleni siya ngoba nami ngomunye wakhetha kabi ekhetha ngoba ubone umne wethu ongaphambili ekhetha yona leyo cause ngasengathi nami ngizohamba kanjani lapha na ke eli kakhulu ko grade 9 ngicabanga ukuthi ingane isuka isencane vele isuka isakudinga nokuboniswa ukuthi ugudi la wena mhlambe kuba ukuthi umuntu beyibona vele kusukela ngalesi sikhathi kuzobe ufika grade 9 ugudi la bese kuba nendlela yokuadvise mhlambe ungaba right la kodwa egcineni ichoice kube yayi ngani nginayo kodwa into ethi isikhathi esiningi inqumo ezithathwa lapha soyojoin ugrade 10 usukungekho well equipped noma usungazi ngokwanele ukuthi lento kufanele ngempela and besides ukuthi ugudi kwimaths ukube kuya ngawe wawuzokhetha iziphi izifundo ezazizokholela ekumuphi umkhakha ngangizokhetha izifundo ezinokwenza nama media studies ezazongiholela entweni enokwenza
nayo yonke nje media not just i-radio kuphela mhlambe ne-TV yonke nje ethinta media podcasting izinto zokubhala even ngisho ukusebenza mhlambe emaphepheni esikoleni ofunda kuso zazikhona izifundo enjalo yayikhona imikhakha enjalo imikhakha kwakulezi ifundo ejwayelekileke siyalezi nje zokuthi wena wenza imath ibalo wenze ibalo njalo nakuse ngithi imath nezibalo wenza physics wenza English ilezo nje zazo 7 futhi ukuthi sekuphelile ngeke into eno media bani ngisho lokhuza lezi zokwenza ne drawing ngile ngagcina ngizenza sengifike tertiary izinto zaka engineering zazi ngekho ngayiqaba kanje njengeqaba onke tertiary siyabonga Vumani mhlambe nami ngacishe ngithi ngomunye wabantu bakhetha wageja ngoba ngapha pha mase ngiyiphakathi ngiye ngithi mina bhutisi yami mhlambe kwakufanele ukuthi umuntu aqale workshop eqala kabanzi kube khona mhlambe into njengo career expo manje akhethe ekuthenini mhlambe yini angayenza ugudi kuphi ngoba ugcina uya ngokuthi wazana noba nombono sibani beya thina esikoleni othisha babejwayela ukuthi bathi wena ufanele ukuya lapha nohlakaniphe kabi without ugcina ungasazange mhlambe uyibheke wena ukuthi mina mhlambe ngiyakwazi ukuthi noma ngazenzeni lezi zifundo kumela nazo mina ngisho le math ne physics ngichithi ngibeka le kodwa ngangigcina ngikwenza ngiphusha only to find namhlanje kwangeyona i-direction noma indlela engangifuna ukuyihamba lesasikhathi as a result ngigcina ngiphelela ngako teaching yabo izinto ezinjalo nje kodwa uculisekile la ukhona manje noma sisakhona leso sikweleti enhlizweni yakho ngiculisekile isikweleti enginaso sokuthi ukube angikhethanga ngale ndlela ngakhetha ngayiqaleni ngabe mhlambe ngikude kakhulu nempilo njengamanje yes kuphela sakwamukela ngiyabingelela siya sure I think ukukhetha kwami mina angizikhethelanga vele uyabona ngicabanga ukuthi ngikwakhethiswa ama marks omisi mhlambe noba uthisha ngalezi ayikhathi babekubhekela ukuthi hawu ngazi ukuthi mhlambe ushayile kwimath uyabo shoot ugood kwimath uthola ukuthi awubheke kanga kahle hle ukuthi wena uthandani uyabo ngiyakhumbula mina ngangikhethe into ye tourism yabo mhlawumbe la ngaphandle ukuthi ngangikhethe tourism ngangivele ngibona igenge yami ile why ngize ngimention le genge siyayingoba into eziningi lapha sesiyikhetha ukuthi siyazwana ngiyala khona abangani bami ngobani ile sibuyela kuyona ye career expo azifikanga izinto uthola ukuthi ukubonile kwakuningi wasuzikhethela okhamisana nawe uyakhetha nje ngoba hayi mawukuthi osibani ewandi nozama balapha ya shuthi le nto ngabe ingconywana asihambeni soyenza sonke ngiyafuna zama mina enhle sisayiqhubha lenkulumo nani nizolithola ithuba mhlawumbe nizobhanqa naloko engikushoyo engikubuza njengamanje ninolwazi olungakanani ekutheni kwi-curriculum esikuyona manje na ile ngiyakhumbula mina ukuthi ngaqeda umatric kuzongena iOBE outcomes based education naye ngalastanga ibanga elingakanani kwangena okunye engazi ukuthi nakho futhi emva kwaloko kwangena olukunye kusho ukuthini lokho ngombono wezemfundo kubaholi bethu abasiphethe la ngibala umongameli uminister of basic education no minister of higher education ngombono abanawo ngemfundo yethu siphinde sizofaka futhi lento yokuthi kwasuka ku50% indaba yo pass rate kwaya ku40% kwaya ku33.3% sikubani manje sik 30% ku matric ningathini ngalokho zama mina njengamanje engakusho ukuthi ngokwama asinayo curriculum I exist ngoba indlela esikuyona ngokwe level compared to amanye amazwe sisele kude kodwa ngamabomu kungani usho njalo ngoba izinto ezikhona ukuthi ayilethwa high school level so njengoba ingalethwa high school level funa size siyo access ngoba sesema tertiary ema university of which into engekho fele futhi ayikho right ngoba njengoba ikhona e-university shuthi ingafika nase high school for example kunezikole emazweni angaphandle kwenziwa bricklaying ingane ezincane oyibonayo ukuthi zisala ko 12 years to 14 years zenza bricklaying ziya agriculture ziyatshala yonke le nto leyo uyabona ukuthi okusho ukuthi izikole eziqhamuka nama artisan izifundo zob artisan lezi ezideveloper ama skills nazibonelo zazo la eNingizimu Afrika zizingakanani sikhona nje iGeorge Campbell esinye sazo la eThekwini uthi ke wena sidinga okuningi eziningi izikole ezaleyo nhlobo development isikhathele ngempela ke manje theory isisi indawo kulate ngempela kunendawo kumele siyikhave edinga ama skills ingakho athi no DJs inhla siqasheki ngoba ngempela asinawo ama skills siyaleka ama skills so mangabe sikufuna siqasheke uzongiqasha kanjani ngine theory
ngisho ngithiwa ngiphuma grade 12 ngimanqeda grade 12 ngiphoqelekile sekufune manje ngihambe ngofuna imfundo ephakeme anginayo nemali yokuthi ngiyithole imfundo ephakeme so leyo nto ingenza ngisho ukuthi ngibe yini ngisemkhathini nje angizazi ukuthi ngiyehla noma ngiyanyuka asitholeni le access ngoba vele ikhona amabomu njengoba ingalethwa ezikoleni ngiyeza kuwena mina enhle khona ufuna ukukunezezela ewandi yes bengifuna ukunezezela kuleyo ndawana ukuthi ngicabanga ukuthi ngokuhlela kwamazwe vele izwe lisuke lazo lifuna ukuyapi mhlambe in the next 5 years 10 years 20 years so lento vele izoqala lapho ukuthi nakho vele la kubuke ngathi sinothile ngakhona noma sifuna ukuthatha izwe silise kuleyo direction so uma ukwazi ukuthi iSouth Africa njengamanje ezinye zezinto ekulula ukuthi zenzeke iagriculture mhlambe kube izinto mhlambe zokufuya yabo izinto ezikanjalo noma izinto asikho mhlambe say asikho good ku-engineering why singafocus kulezi sibona ukuthi okay sine access kuzona asifake imali eningi einganeni ezincane ezikhula ukuthi ifundiswe lo mkhakha ngoba vele sifuna izwe lethu lidominate amanye amazwe ngalo mkhakha othile uzwa mfethu mina enhle Budu siyakuqala nje ake ngibalula indaba yokushintsha kwe-curriculum mina ngibe umatric ka 2014 oba umatric oqala ukuba wenze iCAPS so ngokubuka kwami alukho oltheni olwenziwa umnyango wezemfundo ukuthi imfundo ibe sezingeni elingcono thina sasine ingcindezi yokuthi at least uphase ngo40% mhlambe imath lezo ifundo kwazekayo like imath nama languages kodwa emva kokuintroduce kuka CAPS ingane ngisho futhi ukuthi ezikoleni azinawo lo mdlandla wokuphasa ngama marks aphezulu ngoba i-curriculum engishiye mina esikoleni isi-introduciwe yenza ukuthi ingane zivilaphe ingane ingabi nandaba nokuphasa ngo30% ngoba vele nohulumeni ukuvumelile lokho ngiyafisa ukukhuthaza wonke umuntu olaleli kakhulukazi abantu abasha ukuthi baye ku YouTube bayobuka i-podcast uPrime Minister lo owayesenikezela intambo komunye uPrime Minister lo uLee Hsien Loong owaphatha amahlandla abamabili engumongameli waseSingapore uhleli nezintatheli lapha yazimbuza imibuzo indlela anolwazi ngayo yonke imikhakha yonke department nombono abanawo ngezwe okuwukuthi iSingapore ikwaze ngeminyaka engemngakanani mhlambe nje ama decades amathathu u30 years ukusuka ibe yizwe ebelintula bagcine baba yizwe elihlahlamelayo elichumayo umlalela lapho ekhuluma ngokuthi kwezemfundo baba nombono okangakanani ekutheni izwe lidinga lokho lizofuna abantu abasha abazoba abazofunda bagogode kulena lemkhakha lizophinde lifuna abantu abasha abazoba namaphi ama skills amakhono okuza kulokade sikhuluma ngakho kwama TVET colleges ngiyafuna kodwa ukuthi asibheke kubhela leyo ukuthi uma uya eTVET wena njengogubhela uyofunda oza kwena abahambe baya euniversity UKZN Wits UCT njalo njalo nithatheka kanjani ngokuthi wena ufunde waba neskill waba nekhono kunalo ofunde waba ne degree oze azibeke ngendlela ethile nibukana kanjani uma senihlelike sekubekwa izicucu la ukuthi mina ngifundile kuleli naleli ikhono ngicabanga ukuthi khona into ekuyashiwa uBablade I think ensukwini nje ethi akuwakho umqondo ukuthi ingane make yathi yahluleka ku grade 10 ku grade 9 bese abantu beyiphushela eTVET uyabo waso lokho ngicabanga ukuthi ngikubuka ngohlangothi lokuthi mangiyiqhathanisa ngoba mina ngivela khona ngathi vele umbuzo ubuze kahle ngoba ngivela khona ayingcindezi benkulu yabo usaba nokusho kwesinye isikhathi unqanda ngisho ukusho ukuthi ubukuphi uyabo ngenxa nje yestandard ukuthi vele ayilingani uyabo kuze kuthi noma ngikhulunya ngama university khona amanye ama universities nje ngoba ngeke ngisho owazi kahle ukuthi mawufunde kuyona kuthiwa university yangempela uyabo eyodwa ama university angakayifaki iTVET ewodwa awathathani serious nawo khona engazi ukuthi enye engconywana khona engazi ukuthi angathi ayibona angikubali ukuthi bathi ama Ivy League University yes uyabo yeah okunye ngiyazi ukuthi ubuzile khona umbuzo okuyawubuza ngafuna uke wakhuluma ngento yengcindezi ukuthi ingakanani ingcindezi uma umuntu uphasile I mean mhlambe for umuntu ofundile nongafundile ngokwesystem yaseningizimu Afrika mawuthi uyabheka vele amathuba omsebenzi awasekho so ukwenza ukuthi noma ngakuthiwa ufunde kangakanani ugcina ubukeleke phasi engazi ukuthi ubuyo waste isikhathi kakhulu ngoba sihleli nawe ade ufundile kodwa mina ngifundile ngifuna masibuya ke sibhekeke manje
imbonini lapha ukusetshenzwa khona ngisho usufundile ufunde TVET College noma ufundile ku university ebizwa ngeIvy noma wafunda ko Technical College njalo ukuthi ngabe imboni izokwamukela yini noma uzohlala ufese ufane nomuntu ongafundanga nawe kodwa kade usupostile ukuthi uyile wayofunda wagogoda. Lengxoxo kanye nezinye ungayithola kuma podcast ethu ku www.ukhozifm.co.za. Okunye mhlawumbe ongasheshe kukwenza ufike kuyona emva kohlelo ukuthi uvele uye Google uthi ubusuku obuhle podcasts ebese uthola ioption kaOmni ungene kuyona ila uzovele wathole khona ngokusheshsha makukuthi kuyadelaya mawuhambe ngalomzila wokuya kuwebsite yoKhozi FM. Bakhona futhi abafowethu abaqhamuka kuKhozi FM TV bayaqopha khona manje le episode njengesonto eledlule nayo uzokwazi uyithola kuKhozi FM TV usubona ke ukwazi ukuqhathanisa ukuthi ngabe lobuso buyahambisana nephimbo hlalo lizwe isikhathi esiningi ayingahambisani. Asingeneke manje kwi-workforce asingene kuma industry okokuqala isikhathi esiningi uma uapplyela umsebenzi ivumani kuyaye kuthiwe kufunakala iexperience iwork experience uzothika ke unayo idegree le abayifunayo nakho konke abakufunayo kodwa awunayo iexperience okungagcina sekuholela ekutheni awutholi umsebenzi. Kumphatha kanjani umuntu omusha la ngaphandle lokho nokuthi kuba namiphi imkhawulo uma kuukuthi ayikho ikhona noma ayikho? Kuba buhlungu kakhulu buthi siya kuba buhlungu kakhulu uyabona nje muthinta leyo ngiyibhekisa ngala kwa education uthola ukuthi you are a qualified teacher kodwa mhlambe uthola ukuthi noma usuthisha uneziqu phelele uthola ukuthi kodwa manje fanele abaqashi babheka ukuthi qala wena ufunde phi yabo kunama colleges mhlambe ama TVET colleges engathi mhlambe ayafundisa ayaqeqesha ngoba ngothisha kodwa uthola ukuthi manje uzobukelwa phansi ubona ufunde kule TVET ethize ugcina ungasaqashiki makuthiwa uyabheka kuthiwa wenza ama practicals ka 18 months thina saza ama practicals enzwa mhlambe 3 months evarsity ethize wena wenza ama practicals 18 months itheory bese wenze njani ngayo ukuthi yabo izinto ezinjalo egcina zisiphazamisa ziyenzeka kakhulukazi ka education and ngingayibiza ngomkhuba lento ngoba ngiqonda ukuthi mhlambe iza kanja ngoba egcina ngosuku ngine degree une degree nawe so babili siya qualify. Ngizoza kwena manje kubhela bangakanani othisha ngokucabanga kwakhe mhlambe ngeke uzube nezibala ama stats akhona ncamashi bangakanani othisha abahleli njengamanje abafundile abangasebenzi nokuthi kudalwa yini lokho baningi kakhulu buthi siya into ezodala lokho okokuqala nje amathuba emisebenzi awekho engekho nje kunothisha ngizokubalwa lokho emoyeni kunothisha ngizothini asebesondele ekutheni bengahlala phansi basathe imhlala phansi kodwa bayithathi babhizi bahlale ekhundleni abanye ngoba basafuna ama promotions uyaqualify ukuthi ahlale phansi kodwa akahlali uzafuna ukulinda into ekuthiwe incwadi ethi usungahlala phansi eqhama kuhulumeni. Uyazi uselapha angishintshe isihloko bafethu khona umlaleli wakabhali open letter wathi mawubheka i-life expectancy yaseningizimu Afrika eminyakeni edlule mhlambe ibithi 70 manje isithi 50 something akudali ngani lokho uhulumeni adala umthetho wokuthi uretirement wokusebenza awubuye uze nganeno ukuzinikeze ithuba lalabantu abasha abafundile kodwa abahleli ukuthi abangene embonini basebenze ungathini kuloko? Ngingathi mhlawumbe ibuye lento esasikhuluma ngayo ngesonto eledlule ethi thina abantu abasha siyadinga ukuzwakala masikhuluma izwi lethu ngoba njengamanje kunabantu ababuka izinto ngeso lobudala nelokukhula nokungasebenzeli thina abantu abasha ngoba we do qualify kodwa sikwazi ukuthi egcineni kosuku sithola ithuba lokuthi sisebenze basifanele ekutheni sisebenze kuphela. Kulombuzo ogcina dubuzo uvi khona umfowethu ade sikhuluma naye mina lapha eMaritzburg eNatal bekutoyitoya angicabanga ukuthi onesi nanani so kukhona omunye umama I think ula ko 52 manje ube kwitoyitoyi uthi uzoyitoyitela ukusebenza uthi useneminyaka u27 engasebenzi kodwa mabembuza abanye ukuthi hawuvele ngoba usuzoretire uthi kodwa egcineni fanele ngabe uhulumeni uyaqonda ukuthi angikwazi ukufika kwi-retirement ngingakaze ngibe ulo nese ngamfundela ngafuna ukuba uyena so ufile ngazi ukuthi yena mhlambe bekufanele ukuthi uhulumeni mayeqasha uyacela ukuextendela ukuthi imayeqala ukuba ulonesa ayefuna ukuba uyena but mayithe ibheka iminyaka isifikile leminyaka sekufanele ngabe uretire ngayo but iphuza ade ngithi ngifuna ukungena kulona ile bengithi ngifuna ukucaphuna lapha ukona inkondlo siyaye ngayibhala
nginarrate umuntu wesilisa uthi enene usakwazama ukuyofuna umsebenzi esanda kuqeda isikole abaqashi bamfuna iziqu manje usefundile ufuna umsebenzi abaqashi sebemfuna isipiliyoni uthi yena akanaso isipiliyoni sokusebenza isipiliyoni akanaso sokufuna umsebenzi ngoba isilishumi iminyaka ehlala ekhaya engasebenzi lokho ngikuchaziswa yini ukuthi ugcina usune experience yokufesa ungakazi usebenza uthini ke siphozama eWandi ungathini kuyikhungo zahulumeni kuma business ayimele ngalesi sidinga esihleze sithi sifuna experience ungayiphendulela uthini mawukuthi usuhambile wayofunda wahlala iminyaka kodwa wangaqasheka kwesinye isikhathi ngiyalenkolele ekutheni ithuba umuntu uyamnikeza lona ngoba njengoba bethi badinga experience kumina nakwezinye indawo kusho njalo ukuthi kufuneka experience ubani lozokunikeza le experience ithuba ngalitholanga mina ngihlezi ngiyibiza ngomafohla yonke indawo engikuyona isikhathi esiningi ngisuke ngingene ngenkani futhi mase ngingenile ngenkani ngifike ngihlale phansi ngifike ngisukume ngime ngenyawo ngibakhombisa ukuthi lento ebengithe ngiyifuna ngoba ngiyazi ukuthi ngizoyenza so kuyona yonke into abayishoyo mina ngihlezi nginalokho ukuthi mungivalele eminyango ngizongena ngoshemula muvala ushemula ngizoyithola imbobo kakhiye ukuthi ngikwazi ukungena ngikukhombisa ukuthi lento engithi sengiyifundele iexperience kodwa ngizofika ngithola ngaphakathi ngoba la bakhona la ngaphakathi ngeke ukuthi bonke ngeba ngifundisa umsebenzi khona abazoba nesifiso sokuthi ngoba sengingenile sikufundisa kanjani umsebenzi ukuze uwazi mungafuni ukungifundisa ngizokufollow mntakama uzozukhathala mina eWandi yes no le ngifuna ukungena kule experience siya sengibonile sikhuluma kakhulu ngiyiqaphele kakhulu ngeindustry mina nguyo le yipi engineering okay ngenzela ukuthi ngabanje inkozi mase ngiphuma nje bangiyikhonde nje yabo yeah so yabo so kunale manake wenzela ukuthi ungabanjwa inkunzi ngoba kunomqondo ukuthi unemali ngoba kunalomkho usuyayibona ukuthi iprofiling kwayona leyo yokuthi ngokwalomkhakho kuona kulindeleke ukuthi unemali kanti uma uyibekela isitini uvumani mhlambe eyishaya imali edlula wena engineer lapha emphakathini mhlambe izoba khona leyo nto yokuthi hayi ningamnaki lo kanti uzothola ukuthi uyena oyishaya ngempela ke imali banjani kunjengile qhubeka kodwa ya le esipillion sengibonile kubhekwa kakhulu in number of experience kodwa uthola ukuthi umsebenzi ke wona qobula ukuthi umuntu unayo neexperience yokwenza yokuthi uyayazi yini into ngempela kunabantu abano 5 years experience siya kodwa besebenza kodwa uhlula umuntu osebenze 2 years awunawo imboni nemboni ayinawo umgomo yokuthi mawungena uthola itraining ikhona uhambile wayofunda usuzongena ke manje wenza lo msebenzi nikeza itraining yakhona mina ngifika ekusebenzeni kwakukhonto enjalo ivame kakhulu nje futhi ikhona wesiya kodwa uthola ukuthi kakhulukazi lembono ezinkulu uthola ukuthi uyinamba lokwangempela you are just a number nje ediwe ayikho into othi wena akunotiseki noma athiwa awuphushi kakhulu esayidini lakho lomsebenzi ngoba inkampani enkulu inabantu abakhulu abaphathi abaphezulu athothi abalazi ngisho igama lakho ukuthi ngubani yabo ezinye zezimboni esebenza ugcine uhleli 6 years uthothi procrastinator noma kwenzani lento ukuthi into usangayenza kusasa usangayenza ayikho into yazi ingane encane esafuna ukuyongena ukuyofunda lapha ishaye nje unyaka wodwa endaweni esencane enkampanini ekhulayo ibe nolwazi okudlula umuntu ona 5 years mina enhle ukungaqasheki kosefundile kwesinye isikhathi akusibuyiseli kuleli phuzu lwemfundo uke wachaza wena ukuthi wafunda ngayiphi curriculum kungabe ukungaqasheki mhlambe kungenzeka ukuthi icurriculum ayikunikeza icapacity eyanele yokuthi ufike uyongena lapho usebenze kufunakala olunye uhlobo lwecurriculum mhlambe okunye okungaze kuholele ekutheni kuthathwa abafethu nodadewethu abaqhamuka kwamanye amazwe ikhona ikanjalo bhuti siya ngomthetho kufanele ngabe ngijobelelile ukuthi ngokwesifiso sami futhi ngiyazi nabantu abaningi abashe eNingizimu Afrika ngiyacabanga ukuthi bayakufisa lokho kube khona mhlambe let's say o financial education noma kube khona izifundo ezofundisa ngemali nezamabhizinisi lokho kwenzakala ukuthi uma usuqedile ukufunda ukwazi ukuthi uyiphilise asibuyele endabeni yani ye-experience manje ukuthi inkampani noma imboni eziningi zifuna iexperience kodwa abantu bebengakazi basebenzi uthola ukuthi ikhampani ifuna udriver one experience ka 10 years ilicense yebizothi unawo 10 years ene license kodwa uthola ukuthi akakazi ashayele so into nje engathi nje isashaya lo muntu sekumele ayothatha i-truck ayidrive aye Botswana kodwa akanayo experience yokushayela akanayo experience yokudrive kodwa une license usebenayo license for 10 years bese kuba mhlambe kufunakala umuntu waka sales and marketing
ngicabanga ukuthi ama companies akanjalo afanele ukuthi umuntu mayemthatha kube iwona ngaphakathi azinika into yokuthi kufanele simtrain kungabe ukuthi kufunakala ukuthi umuntu afike neexperience ngoba vele eNingizimu Afrika sekukancane ukuthi bathole umuntu oza neexperience eminyaka. Okay, take your girl child to work Zama ngokubuka kwakho babe kwakuyimkhankaso yokuthi akwenzakaleni makuthathwa ingane efunde high school ihambe mhlambe no Citizen osebenza SABC osebenza eUnilever osebenza kule Yandboni ngisho nesikhungo sikahulumeni kwakudalela ukuthi kwenzeni kusasebenza na ngicabanga ukuthi kwakudayela ukuthi kuqhuquzele ekutheni uzazi na ukuthi lento bengithi ngiyayifisa noma ngithi ngifuna ukuyenza musufika usuyibona isiyenzeka ikwazi ukuthi emqondweni wakho ithi iyona noma kuyona ukwazi ukuthatha isinqumo from lapho usho ukuthi angeke ngikwazi ukwenza lo msebenzi lo usheshe ubone into wena ofisa ukuthi uyenze ngoba usufikile la yenziwa khona and enye into engiyalengisho ngithi ayinako kakhulu isiyenziwa ngathi ifashion lento lokuthi take a boy child take a girl child inhambe niye so mangabe ingane ifika lapha igcina ingane isi introduce ukuthiwa uyana boss ubani bani but ingane igcina ngaseyele lento lekuyiyona ngqo ekufuneka ngabe ifika yenza so ama career expos ngiyale ngithi mhlawumbe iwona angcono manje ayenziwa nasezikoleni ukuthi okay namhlanje fika uyilento ofisa ukuthi ube yiyona in future awenziwe ezikoleni nasemphakathini so njengoba ingane isuke ifika igqokise kwe-pilot ingane ifika igqokise kwesosha it's because into efuna ukuba yiyona and then mase kuba nothisha abakushapeayo in terms of the career that you want uthisha mangabe sekushapeile uyakubona nasezifundweni zakho ukuthi wenza kanjani so into epossible yini leyo noma engekho possible kwesinye isikhathi uthando lwakhiwa umuntu oseduze kwakho ngento wena ubungayinakile kodwa manje eWandi yes abanye abafundayo ake ngibale lemkhakha isikhathi esiningi uma umcwaningi mabhuku accountant udokotela ngisho kwa law nonjiniyela unga apply namhlanje ukuthi uye phesheya abaningi bathatha leyo mfundo yabo beyozama impilo engconywana phesheya kuyilwandle kungabe imfundo yethu ezikhungweni asibafundiseli na ukuthi bathathe leyo mfundo baphume bangakanani abazaba nogqozi lokuthi ngifuna ukuhlala la eNingizimu Afrika ngiphilisa umndeni wami kodwa futhi ngifukule umnotho nomunye umntwana olandela mina wase South Africa ngaloko engikufundile mina bekuzobalula wesiya ukube la eNingizimu Afrika siyawubona umnotho wethu function ukuba kanjalo nokufisa kanjalo abantu abaningi asebenama skills bancamela ukuya kwemazweni angaphesheya la kubona ukuthi khona lenziwe irobot liyasebenza futhi le robot uthothi le eNingizimu Afrika uzokudlula endaweni nje la kuthiwa khona akhona ama robot kodwa awasebenzi so ukubona ezinye zezinto ezakhiwe nawo oyingxenye yokuzakha zingenzi lutho singawenza umsebenzi wayo kuneyindawo eziningi izimbono ukuthi kwakunama lift kodwa lo ma lift asasebenzi kubuke ngathi country iya ngokuya iya ngasekupheleni sikhule thina ke kuthiwa we are a developing country sikubona futhi lokho ngale country nje mhlambe zabo 2010 kuza ngala but manje ngishawa uvalo mangibona ubuningi bezinto othothi ngiyazi ukuthi lento ngangithi mangicofa lento le ndawana thizeni ivule noma yenzeni kodwa ngisakubona kwenzeka back to leli point kodwa lika education angifuni siyibeke kubona kakhulu kube ngathi uhulumeni ekufanele enze lezo zinto kuphela leyo ukuthatha nje ingane uyise emsebenzini noma uyise esikoleni abazali bayingxenye yokukhulisa izingane and siyasebenza nathi sikuma industries abanye bethu bazele kodwa ngikwazi ukuthatha nje ingane yami ngithi awuthi ngiye nayo emsebenzini yobona ngenjani thatha ingane uze nayo e-studio ukuthi unengane izobona ukuthi usebenza kanjani wenzani kungaze silinde uhulumeni ukuthatha ingane yayo ibonisa working experience 9 minutes before 9 7 minutes before 9 Vumani Gubela eWandi lombuzo ubhekiswe kunina nizophendula nje nani nithayisele manithanda Zama nawe minenhle siyaqonda sonke ukuthi emhlabeni wonke Afrika nakwizwekazi Ningizimu Afrika umuntu wesifazane ubecindezelwe kakhulu kunabo bonke yena namalungelo abo ingakho kuze kube khona umgomo noma ipolicy ebizwa ngeaffirmative action mase sila 2024 Vumani Gubela eWandi kukuphatha kanjani ukuthi man apply lo msebenzi kuwena Vumani Gubela eWandi okubonakalayo ukuthi ngokwemfundo ngokwe-experience nakho konke wena kumele uthole lo msebenzi kodwa ngenxa yokuthi ubhekene nowesifazane omncane osawumuntu omusha onsundu kuzofakwa yena kunawe kuqala Vumani
Akuyona into engangiphatha kahle futhi siya obviously ngoba vele ngiyalaphana nami ngine mindset noma nginomqondo ukuthi ngiyawudinga lo msebenzi. Number 1 angazi noma kusuke mhlambe kubuyela izinto lezo gender imbalance yini because mhlambe bona bakwenza bona ngomqondo bethi bayabalance ngoba mhlambe besimama basalele ngemumva ekwenzeni izinto ezwenikazi lethu. Kodwa mawuthi uyabheka generally noma ngokujwayelekile nje kuyinto ethanda ukuthi kuphazamise because kunefeel ukuthi nami ngiyawudinga umsebenzi nginomndeni nginezingane kufanele ngiyibhekele ngizondle ngiyikhulisa. Yize uqonda ukubaleka kokuthi akafukulwe naye wesifazana afike ezingeni osekuphela iminyaka eminingi ecindezelo engekwazi ngisho ukuzizamela. Yebo kuphela ngicabanga ukuthi kuyohlezi siya kunenkinga njalo mawuzama ukubalansisa kuyohlezi igcine ngingasabalance. Ngingaba nenkinga nokuthi mhlambe kuze kugcine kuthathwe owesifazane mhlambe not ngoba kungafanele athathe ukuthi ngoba besifunde esikoleni besifunda into eyodwa mhlambe vele mina nginesipiliyoni nayo yonke into efunakalayo lapha ngigcina ngingawutholi umsebenzi ngobani kuthiwa kuyabalance ekugcineni phela inhloso ukuthi ubani ozokwenza lo msebenzi wenzeka ngithi inkampani mhlambe inkampani isuka ifuna ukukhuphula izinga lenkampani noma umsebenzi uhambe agcine ngathathwa ngokugubhela ngoba bekuzama ukubalansiswa into yegender ingakho kade ngisho ukuthi kwesinye isikhathi njalo mawuzama ukubalansisa kuhlezi uzogcina ngingasabalansile uthi ukhuphula abanye ugcina usuwehlisa abanye ewandi mhlambe izoba controversial kancane siya kodwa nginayo into ethi vele mhlambe sibona inkinga engaka nje ilento yokuzama kakhulu ukubalansisa ikakhulukazi uma so prioritize umuntu wesifazane ukuthi kube yena yosebenza simshiye ngemuvo wesilisa lento igcina yenza bebaningi kakhulu abesifazane abasebenzayo kunabesilisa bese indoda igcina mhlambe iforceleka ukuthi ihlale ekhaya noma yenzeni ngethemba lokuthi akekho futhi ofuna ukuthi le ndoda yondliwe umuntu wesifazane akekho umuntu osakwamkelile lokho kwi-society nawo amadoda akokwamukela ukuthi kulungile ngizohlala ekhaya ngenza imisebenzi yasekhaya bese kuba umama yena osebenza ngoba uhulumeni uprioritize yena ukuthi asebenze ngicabanga ukuthi imndeni ibreaka kangaka nje lezo zinto ukuthi abantu ekuyibona abakhe imndeni bayiqinise basematohweni siyabayasebenza bakuma industries bakuphi sineyinkinga ke emakhaya lemboni iphatha kanjani mina enhle nawe zama angivuli idebate yama gender la kodwa ngifuna ukunizwa seniphawula ngokwalembono ngoba abantu besilisa abathathu laba sikhuluma ngemfundo siphinde sikhulume ngama industry mawusufundile mina enhle mina nje kungijabulisa kakhulu njengomuntu wesifazane ukuthi abantu besifazane kube yibona abaqashekayo ngenxa yokuthi okuqala amakhaya ikhaya lifudumaliso umuntu wesifazane obvious umuntu wesifazane mayesebenza ikhaya lizofudumala okunye into engiyinake kakhulu kuma companies ahlukahlukene abantu besilisa bayimiseli njengabantu besifazane umuntu wesifazane kancane ukuzozwa kuthi ufike emsebenzini ephuzile kodwa umuntu wesilisa nangomsombuluko uyafika nebhabhalaza emsebenzini so ngithi nje phambili ngembokodo zama mina ngizoqala ukuthi nje ngithi indoda mihlala yodwa endlini kuba umuzi kodwa mikuyathola wesifazane kuba yikhaya so iningizimu Africa njengamanje ayakabi ready for thina sizoyenza ibe ready for thina ithanda ingathandi futhi solphatha bethanda bengathandi ewandi ngizoba female president ngelinye ilanga mangasimina kobe omunye kodwa ngelinye ilanga siyoniphatha kade graduate kuphela obana ba graduate kakhulu ngokwezibalo obana abathi meseyitholile i junior degree athi ngifuna honors kakhulu aphinda athi ngifuna masters kakhulu aphinda athi kulungile ne PhD obani omunye bezothi abesifazana kodwa ngoba ngicatha besilisa ukuthi abesifazana bathanda ukushoot ngadlala ngiyacabanga ukuthi abantu besifazane abade begraduate kakhulu mhlawumbe kwesinye isikhathi kuzokwenzeka ukuthi owesilisa noma ngakuthiwa besafuna ukuqhubeka eyolokhu njana amudala ekhaya and windoda sekufanele awukwazi ukuthiwa kwendliwa indoda okungena i-black tax yes kuthiwa awusakwazi izwela kakhulu kowesilisa usho njalo izwela kakhulu kowesilisa ukwazi ukuthi mhlawumbe sekuthiwa una 20 manje no 20 something umdala ekhaya usafanele uthengelwe something sefanele ngoba usuyithola i-degree iphuma yozama manje Vuma hey budisiya ngavele ngaphelelwa yiwona amazwi kodwa ke ngicabanga ukuthi kuthina abantu besilisa ngingasho ngithi iwona wonke umuntu onentshisekelo nekusasa iwona wonke umuntu onomqondo ovulelekile nowazi ukuthi lo engakufundela ngine passion ngakho noma nginesifiso ukuthi kusasa ngiyibone sengiyilana la
Sabonga kakhulu isikhathi sethu simlapho omunye umzuzu ngaphambi ukuthi kushaye indaba sesisonga ngamunye ngizoqala ngayo kulolu hlangothi ewandi ngize ngiyophuma ngawe kuphela amazwi ongawasho okuvala nikubiza ngani ngabiza ngani ninendlela umbhalo uthini umbhalo ngokwaloko besikhuluma ngakho namhlanje no umbhalo kumina uzothi abantu besilisa mabasukume bangayitshethi abantu besifazane ba-against bona nabantu besifazane abenza into yabo ngale kokuyitshela ukuthi umuntu wesilisa ulwa nabo amathuba avuleleke kubona bonke abantu Zama fundani nganza ukuthi ufundani phela Vumani uthi umbhalo kuthiwa ngalabo abaqualified aba over 35 abangasebenzi impendulo sobuye sithola mina enhle Umunikezwe ithuba lisebenzise ngendlela efanele baningi abantu abafisa ngabe basebenza ngezathu ezihlukene baqasheke iadvocate mina enhle ngubane ku Facebook kwegumbilo anonymous kuphela imfunda ayiboli nanko umbhalo Ungakwazi ukuthi uyithole lengxoxo kuma podcast ukhozifm.co.za na ukhozifm TV ukhozifm.co.za besihleli no Ewandi uzama uvumana mina enhle kanye nokugubhela besikhuluma ngemfundo nesimo sayo eNingizimu Afrika kodwa futhi masuqhathanisa nezimboni siyalandela indaba nohloniphile fakazi zika9